from verse 16. Fundele nje amavesi amabili, 16 and 17. NgokaJohn chapter 14, verse 16 and 17. Ngiyakucela ubaba aniphe omunye umduduzi wokuba ahlale kini phakade, umoya weqiniso, izwe elingamamukeli ngokuba lingamboni, lingamazi. Nina niyamazi yena ngokuba uhlala nani, uyaba. Bazalwane, nangu uJesu ekhuluma indaba enkulu. Uma kubikezelwa ngokuza kukaJesu, sizwe iBhayibheli libiza uJesu ngomduduzi. Nikhona bazalwane? Abaprofethi ababikezele ngokuza kukaJesu from the-Old Testament, sibezwe bekubiza uJesu ngomduduzi, bethi uyeza umduduzi. And uJesu wafika. Uma uJesu ngiyacela kubaba niphe omunye umduduzi. Nikhona abazalwane? Wokuba ahlale nani phakade noma ahlale kini phakade. Ngoba uJesu uma eze emhlabeni embatha inyama ukuthi aphile nathi emhlabeni, ube sethatha ilicense yokuthi angahlali forever emhlabeni. Ngoba wonke umuntu ozelwe owesifazane akaphili ingunaphakade emhlabeni. Hallelujah. So uJesu-ke uthi noma mina ngizohamba kodwa ngofika ngicele kubaba ukuba
ogcwele kaNkulunkulu. Haleluya. So kubalulekile ukuthi wazane noJesu. Kubalulekile ukuthi wazane noJesu. Uthi uJesu ngokuba uhlala nami uyakuba kini. Uma sesimamukela umoya ongcwele uhlala kithi. Uthi uJesu uyakuba kithi. Uma izwi laNkulunkulu lithi uNkulunkulu akasayihlala emathempelini akhiwe izandla zabantu, kodwa seyohlala ethempelini elakhiwe uye. And lo mzimba wethu uyithempeli likaNkulunkulu. Umoya ongcwele uhlala kithi. Haleluya. Kunezinto ezingasoze zenzeka kuwe ngaphandle kokuba nayo umoya ongcwele. Ngivumeleni bazalwane namhlanje ke ngikhulume ngamandla kamoya ongcwele. Haleluya. Umoya ongcwele izwi kaNkulunkulu njengoba ngikhuluma nje angeke uzuyizwe ngisho intshumayelo ngaphandle kukamoya ongcwele. Uyamdinga umoya ongcwele ngoba ezinye zezinto esiyikhulumayo kudingeka umoya ongcwele phakathi enhliziyweni yakho akwazi ukuyicacisa kahle. Ngoba mina njengoba ngimele la ngeke ngikwazi ukucacisela ama-hundreds abantu njengoba ngihleli la, kodwa kufanele siyikhulume izwi kaNkulunkulu yena umoya ongcwele kuwe akwazi ukucacisela ngendlela ozizwa ngayo wena. So uyamdinga umoya ongcwele. Haleluya. Maqala livula nje iBhayibheli uGenesis chapter 1. Ngithanda kakhulu verse 2. Uma lithi iBhayibheli emhlabeni kwakuwuthwa, kune-confusion emhlabeni, yonke into edalwe uNkulunkulu kuverse 1, kuverse 2 sibona sekune-confusion. Haleluya. But lithi iBhayibheli kodwa umoya kaNkulunkulu wayehlenyuka. Nikhona bazalwane, ngoba umoya kaNkulunkulu ekhona ehlenyuka yonke into ekhulunywayo umoya yena yenza. We-executor, umenzi. Haleluya. Into eshiwo izwi kaNkulunkulu umoya ongcwele uyena oyenzayo. There is why isimuza uNkulunkulu emva kwalokho esethi let there be, ngoba umoya ongcwele is there. Hallelujah. So uma kune-confusion sidinga umoya ongcwele abe khona. Elithi iBhayibheli he was hovering. Hallelujah. Phezu kwayo yonke lento elingene ababukela kakhulu ibhola bake babona umdlali nezodlala usuke egijima egrawundini womapha eyalevocavoca ewomapha elindele nje ucoach athi phakathi angene phakathi. Nomoya ongcwele bazalwane ukhona uhlenyuka nje ulindele izwi. Bese lithi kaNkulunkulu yena ulindele izwi lakhe uphika lenze futhi. Yingakho ngisho sikhuleka kuNkulunkulu sinxusa uNkulunkulu simkhumbuza izwi lakhe. Baba wena uthe ezwini lakho, ngesikhathi simkhumbuza izwi lakhe yena uyenza. Cela ungifundele Sithembile Izenzo chapter 1, fundele qalele from verse 4, amavesi awu-4 nje. Verse 4. Wabayala ngokuthi ningamuki eJerusalema, Nkosi yami, kodwa nihlalele isethembiso sikayise eyasizwa ngokuba uJohane wayebhaphathisa ngamanzi, kepha mina nizakubhaphathizwa ngomoya ongcwele kungakumi izinsuku eziningi. UJesu ukhipha isethembiso la kade sifunda khona ethi uzocela kuBaba kuzomunye umduduzi. Uthi masehamba uthi nisize ngento eyodwa, hlalani eJerusalema. Hlala ningasuki eJerusalema, hlalani eJerusalema kuze kufike isethembiso nize namndeliswa amandla. Bazalwane namhlanje kuseni ngiyacela ukusho ukuthi umoya ongcwele ungamandla. Haleluya. Thina
thina njengoba sikholwa si-empowered by the Holy Spirit, si-empoweriswe umoya ongcwele. Yonke into esiyenzayo siyenza ngomoya. Lapha emnyango uzwa behambe bethathisana lapha emnyango. Yingakho singadlali ngisho singawenzi ngisho nalawo majoke abadlala ngawo lapha emnyango. Thathani ungazi. Lento ehambe niyishumayela kathathani. Angisashumayeli lona izwi. Kunjengalento enye amadoda adumile la eSouth Africa edume kakhulu ngokwenza imigilingwane. Inokuthi njalo bayishinto niyenza iphutha nisibize igama lomunye uNkulunkulu. Na ubona nabadala nabasindiswe sebenza ijoke enjalo na. Kuyibuza ukuthi ngempela lento eshumayelwayo manje yini. Kodwa mawamukela amandla. Uthi nemuka eJerusalem hlala nize namukela amandla. And ngiyayithanda le ndaba yalabazalwane because ngempela abazange baze bamuke bahlala khona eJerusalem njengokusho kwakhe uJesu. Ingasuki. Khona abantu abasuka la eJerusalem ngesikhathi sekuzofika into yakhe umuntu seyizofika nje avela asuke. Ngoba isipita hlezi sifuna ukuthi usuke eJerusalem. Uthi uJesu uJohane wayesibhabhadisa ngamanzi, kodwa lo ozayo umoya kaNkulunkulu ngoba umele ukubhabhadiswa ngamandla kamoya ongcwele. Awukwazi ukuba yikholwa eliphila kahle lisurvive kahle empilweni yalo yokholwa ngaphandle kwalamandla. No, awukwazi bazalwane. Awukwazi. Uma uyikholwa eliphilayo umele ukuthi ubhabhadiswe ngamandla kamoya ongcwele. Kuthiwa Sithembile khona lapho ababebuthene babuza bathi, Nkosi, usawubuyisela ubuso ku-Israyeli ngalesi sikhathi na? Wathi kubo, akusikho okwenu ukwazi. Iyangixaka indaba labantu. Khona abantu abafika uthole sebehleli noJesu kodwa babuza into eyi-unnecessary. uJesu ubatshela ngento ezoba empowerisha. uJesu ubatshela ngamandla azothi noma sengasekho yena kodwa kuyiyona emabusayo ngaphakathi. Bona babuzela into uJesu. Kodwa leli zwe leli usazolibuyisa. Hayi imali bazalwane, nawa amandla. Uyazi bazalwane usendlini kaNkulunkulu sike sigcine sikhuluma ngazo zonke izinto eyi-unnecessary engabe sikhuluma ngamandla. Ngoba mase simamukele yena umoya ongcwele zonke lezi zinto esiyifunayo ufika nazo. Ufika nazo. Uthi uJesu ngimtshele enye into nina ngikhulume uthi wathi kubo, akusikho okwenu ukwazi izikhathi noma imizuzu ubaba akumisele ngamandla akhe. Yekani ukwazi indaba yezikhathi nemizuzu ya obuya kwami ya. Kodwa nizakwamukeliswa amandla. Uthi uJesu nayi into ebalulekile, mina ngizokwamukeliswa amandla. Hayi bazalwane, umoya ongcwele ungamandla. Kuthiwa umoya ongcwele esefikile phezu kwenu nibe lobufakazi bami mayesefikile umoya ongcwele. Haleluya. Mayesefikile umoya ongcwele umphendula ofakazi bami. Uthi uJesu kade nahlala nami kodwa ngithula ngitshela umuntu kodwa mayesefikile yena. Haleluya. Mayisingenile lento iphendulile njengomlilo ovalelwe emathanjeni ethu owenza ungavumi isithule. Athi umhlabeleli sasuhlabela kudala akusavumi mangithule. Ngoba mawusuhlangene naye akuvumi uthule. Engathi ungahamba utshela abantu ngoJesu, engathi ungahamba ufakaza ngoJesu. Uthi ngiyofakaza ngami eJerusalem, ngifakaze eJudiya, nize nifakaze ngisho eSamariya. Ningagcini khona eSamariya, nifakaze emhlabeni wonke jikelele. Ngoba mawusuhlangene nalento kube ngathi labantu abakusarawundile baseJerusalem abangayizwa lento. Engathi ungabatshela ngalo Jesu owafika empilweni yakho washintsha impilo yakho.
engathi indaba ezomakhelwane zakho istudiya lakho nalo lingayizwa le ndaba kaJesu. Haleluya. Engathi ngisho nalaba abaphambene nathi abayolunye uhlobo abakhuluma ilanguage amaSamariyethu laba singazwani nabo sixwasana nabo engathi nabo bangayizwa mawusuyitholile yona ikuphushele ngathi ungahamba uyitshela bonke abantu. Kwangathi nginganitshela namhlanje ngithi mawungenayo umoya omngcwele uyamdinga umoya omngcwele. Mawungenayo umoya omngcwele uyamdinga umoya omngcwele. Awungifundele uverse 26 khona lapha chapter 14 John chapter 14 mfundele uverse 26 yena yedwa. Awukwazi ukuphila ngaphandle kamoya omngcwele. Awukwazi ukuhamba kahle ekukholweni ngaphandle kwakhe umoya omngcwele. Kepha uMduduzi umoya omngcwele uBaba ayakuthumela egameni lami. Uma efika umoya omngcwele uze egameni likaJesu. Bazalwane, ukhiye lo. Imimoya miningi imimoya ekhona la emnyama. Ngisho ungabona umuntu engathi unamandla athize as long as engeze egameni likaJesu akusiyena umoya omngcwele. Uma umoya omngcwele ufika egameni likaJesu, uthunyelwe egameni likaJesu. Ingakho ethi uJesu mesefikile yena uzobe emtshela ngami mina Jesu. Uthi njengoba nami ngimtshela ngobaba. Uma sefike yena usiyipha kuJesu akasiyiphi ngisho kwabakithi. Lento ngathi ekhumbuza abantu bakini akusiyena umoya weqiniso, akusiyena amazingozi lawo. Udinga yena umoya kuthiwa qedela Uyakufundisa konke. lithi iBhayibheli uzonifundisa konke. Hayi bazalwane, mesefikile yena uzonifundisa konke. Kunezinto ezinye zikaNkulunkulu engayivezi la, kodwa mesefikile yena uzokufundisa konke. Uzokufundisa konke. Uyokufundisa ngisho indlela yokwenza izinto. Uyokufundisa ngisho indlela yokukhuluma engashiwonke eBhayibhelini ukuthi bothi ungathi. Uzokufundisa yena umoya omngcwele mesefikile yena. Uzokufundisa ngisho indlela yokugqoka yena umoya omngcwele mesefikile. Kahle abazalwane kufunakala isenze umsebenzi kamoya omngcwele. Sibe sifundisana nabantu abenza ukuthi bangakwenzi ukuthi awuthandaze into abangahlangana naye. Ngoba bese uhlangane naye uzozenzela yena. Haleluya. Uzolawulwa uye, uzobekhuza uye. Mesefikile yena uzonifundisa konke. Anenze njani futhi sithembile? Anikhumbuze konke. That is why bazalwane izwi likaNkulunkulu libaluleke kakhulu. Read your Bible. Funda iBhayibheli lakho. Funda izwi likaNkulunkulu. Ahlangane la sikhulume ngezwi likaNkulunkulu. Because uma ngolwesibili, ngolwesithathu, ngolwesine mawusuhamba la ohamba khona sewuvukelwa izinto endleleni kudingakala izwi. Haleluya. Kodwa mawunayo umoya omngcwele lithi iBhayibheli shall put everything into your remembrance. Uzokukhumbuza konke. Nala ikhanda lapho seliphithene khona sewukhala sewulele sewungazi uzothatha lubeleni kodwa fike yena umoya omngcwele athi uyinhloko wena awuyena umsila wena sewuhlushwa indiya eliphethe emsebenzini afike yena umoya. Kanti usuplani ukuthi nawe uyolithuka kusasa athi umoya nomntwana kaNkulunkulu akakwenzi lokho. Afike umoya athi le kusiyona yakho ekaJehova leli ungayimi le. This battle is not yours, it's for the Lord. Yena umoya nalabo abantu abakusurroundile sebethi hayi wena ngeke udlale lo muntu ushaya isibhakele sodwa ginqike phansi lokho athi umoya omngcwele no umntwana kaNkulunkulu akakwenzi lokho. Umntwana kaNkulunkulu akakwenzi lokho. Kwangathi bazalwane singakhulekela into eyodwa ukuthi wonke ngathi uJesu wayazi kahle kamhlophe ukuthi uma ngihamba mina labantu bazoba senkingeni engekho umoya. uJesu wayazi kahle kamhlophe mangingasekho mina bazoba senkingeni engekho umoya.
wabona isidingo esibaluleke kakhulu ukuthi sibe nayo umoya. Awufundele Romans chapter 8 verse 26 and 27. Roma 8 verse 26 and 27. Sithembe. Oh Jesus. Ngokunjalo nomoya uyasisiza ebuthakathakeni bethu. Thina siwiki bazalwane. Thina sabantu abawiki. Mekwanyathola umuntu nxa usuku ususeduzane. Siwiki bazalwane, siwiki. Masa abantu siphile emhlabeni siwiki bazalwane. Kodwa uma sinaye. Maybe ukuthi let the weak say I'm strong. Hallelujah. Ama weaknesses wakho akhave uye nesefikile yena. Mangithi siwiki nangibuka kabazalwane. Nina nikho wiki nini? Umakhelwane nje ubone phethe indishi yamanzi ewachithela ngakwakho ufuna ukubona ukuthi uchithana umakhelwane. Ukuba nento engazo emakhelwane kanti uyichithela amanzi nje aqina. Angenalutho. So uma leli Bible sikhulumela ngokwentando kaMoya Ngcwele kusho ukuthi into ishoyo wena yena ayisefe athi no anosilungu akuyisenzeleni uthi usukela baba abafe bonke athi uNkulunkulu akamhlobo akho umuntu ozofa engazathi uJesu uthi wena uNkulunkulu hawu kodwa futhi athi uNkulunkulu hayi kanjalo akuyisenzeleni ahambise uyintando kaNkulunkulu. Uyadinga umoya ogcwele. Kwesinye isikhathi ngisho izinto oyithandazelayo ayilunga wenzenze indlela yakho ngoba unaye yena okusefelayo. Haleluya.
Mawubuka i-speech zomengameli wezwe khuluma i-speech. Umbona nje ukhuluma lapha inkulumo yakhe. And lapho uyibona ukuthi inkulumo ayinama-error. Cha, oyibhalayo i-speech. Ufika sibhala. Sidlulele komunye osefayo. Alungise ama-error, alungise igama yakhona, alungise i-spelling, alungise yonke into. Sidlulele komunye naye afika seve naye. Before sesifike kumengameli ozokhuluma. Ayisafelwa nawe mzalwane. Awuthola zokusefela mnalaba. uNkulunkulu usifela ngisho esakugcoba nje umuntu usuyishilo into ozoyisho. Athi manje hayi manje, hayi kanjalo uthi uzayibonile mzalwane. Kanti wena nje usale ukuthi uphimisela athi manje not lokho. Athi vale mfana. Awuthini manje. Ungashawa abantu mawungenayo mawungcwele. Ungaze mawukhuluma thuswana nakabaza abantu. Kanti ngoba inkulumo yakhe ayisefile. Kodwa mawuhlangana naye eksefela. Haleluya. Inkosi yami. Yo. Mawuhlangana naye eksefela. Awufundele Izenzo chapter 2 verse 38. 2:38 says. Lithi iBhayibheli ngempela wafika uMangcwele lokho uJesu ayekade ethembisile. Wabafica behlangene impela kwi-Abraham. Wabafica behlangene behlele eJerusalema njengoba uJesu wabatshela. Wafike wenza izinto lapho uMoya oNgcwele. Wafike kwenzakala izinto lapha. Haleluya. Lithi iBhayibheli ngesikhathi kubona abantu bathi laba bantu laba badaliwe yini? Ekusentambama sebephuziwa yini ekudalayo? Ekusentambama bangenele yini bephuziwa yini ekudalayo? Ekusentambama. Lithi iBhayibheli kwasukuma indoda ogama lawo Petro. Yasukuma ngesibindi wama usunayo uMangcwele ukhuluma ngesibindi. Ayamikho namhlanje bazalwane. Lo Petro owake wasathiswa yintombazana. Yamfika intombazana othumliyo. Yathi nango omunye ubehamba nawe wathi uPetro mina nakamhlola ngaze ngihambe kwalo. Esabi intombazana. But the day ahlangane noMoya oNgcwele kaNkulunkulu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli Dakiwe lapha wasukuma uPeter wathi no adakiwe njengoba nicabanga kodwa namhlanje kufezeka isibhalo umkhumbuza konke waqala uPeter wakhotha incwadi noJoel wakhotha incwadi ezibili Old Testament. Peter uyithatha lezi incwadi ngoba yena usikhumbuza konke. Hallelujah. uPetro wayesethi phendukani yilowo nalowo abhapathiswe egameni likaJesu Kristu. Uthi uPeter into engenzokusiza lento nithi ngasidakiwe njengamanje la. Hayi nami ngayithola. Athi umhlabele nawo ngamthatha. Umenzo bani? Uthi uPeter nani ngamthola. Kodwa ngimthola maniphenduka. Niphenduka kuKristu Jesu niphinde nibhabhadiswe egameni leNkosi. Uthi abhapathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Uthi kuJesu khona ukuthethelelwa kwezono ya. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Mawusuphendukile wabhabhadiswa emanzini amaningi wathethelela izono. Selithi iBhayibheli khona-ke nibe senamukeliswa isipho sikaMoya oNgcwele. Awumntaka bengathi ungasithanda lesi sipho sikaMoya oNgcwele. Engathi ungasihayela lesi sipho sikaMoya oNgcwele. Mawungakazi uhlangane naye engathi ungahlangana abanye abantu bazalwane. Umuntu esindiswa nje the moment amukela uKristu uJesu abe yinkosi yokusindisa abantu abafana. Omunye uthola ukubhabhadiswa nguMoya oNgcwele. Then ngaleso sikhathi ahlangana naye umuntu ngesikhathi nje phakathi isandla amukela uJesu enkosi yokusindisa uMoya oNgcwele ayehle. Abanye bazalwane ngesikhathi engena emanzini amaningi ngesikhathi eyobhabhadiswa emanzini amaningi uyithola sehlangana nawo uMoya oNgcwele. Hallelujah. Ngiyakhumbula nami ngisabhabhadisa la ekhaya. Nami ngithi nomunye mangithi ngiyamfaka emanzini ubone ukuthi nokuyaliwa la. Kwesinye isikhathi esefikile yena uMoya oNgcwele ufika ngenye indlela ezodinga ukuthi abantu ba-understand usekuye. Angisho laba nokufunya ngisho laba abasohlangana nawo. Ngoba umoya nawo ngaphandle kwezwi kaNkulunkulu ufufunyana.
awukwazi ukuba nomoya ongcwele ungalifundisi kaNkulunkulu. Into esenza sibe spiritual kade ngisho le into esenza sibe spiritual sibe abantu bakamoya izwi kaNkulunkulu. Haleluya. Ngoba umoya ongcwele bese ufikile ufundisa konke lo okushiwo izwi kaNkulunkulu. Akafundisi izinto ezinye, ufundisa konke lo izwi kaNkulunkulu elikushiya. Kwesikhathi noma ngakubekanga ngembaba izwi kaNkulunkulu kodwa umoya ongcwele bese ufikile ufika kwenzele. Ngijwayele ukusho bazalwane ukuthi la eSouth Africa niyazazi izinto. Kukhona izinto nje ishiwo yiParliament, iphasiswe yiParliament. Parliament livote lapha lithi hayi nokuthi siyakwenza. Uvele nje isikogo ngabathatha abanye foundation uthizeni. Bathi siye enkantolo siyo-challenge le constitutional court. Bahambe baye enkantolo. Mabefika iParliament labantu abavotela sebeyipasisile. Mabefika e-constitutional court amajaji nje awu-8 avela ahlale phansi ayibuka lenkantolo. Lo mthetho opaswe yiParliament u-unconstitutional. Kodwa nawuhambe kwi-constitution ngeke uzuyifinte lento. Kodwa labantu bathe unconstitutional. Inda ingoba bathe babeya kwi-constitution bebuka iy'nhlalo ey'thize kwe-constitution babona ukuthi lo mthetho ngeke uzuhambisane ne-constitution noma ngabekwanga ngembaba kwi-constitution kodwa ngenxa yalezi nalezi angeke lo mthetho uzuphumelele bawukhahlele lapha ngaphandle. Nala ekholweni bazalwane kunezinto ezenziwa abantu ezingekho spiritual. Why zingekho spiritual? Ingesizathu sokuthi izwi kaNkulunkulu liyaziphikisa liyazikhalela noma lingayibekanga ngembaba kodwa uma ubheka ama-area athize ezwini kaNkulunkulu lento le. Mhla ngelilanga abantu bangena umfundisi uMalunga kubonakala kuthiwa hayi bazalwane hayi wangena ngaphezu kwakho konke. Hayi wangena umdala kunentu. Hayi wangena selifaka inkimba lapha ubuso kufaka ibuko lapho selifaka ibuko. Ayihambisani webazalwane. Mase fikile uziyisa kuJesu. Usivezela uJesu, usambulela uJesu not abantu. Angisho ukuthi asinahlonipha. Kodwa ukhona ukuhlonipha, khona ukwazisa bese kubakhona nje ubona ukuthi cha sekuNkulunkulu-ke lo okhonzwayo la. Ngoba ikhona indawo la ukuthi uyafuna lo hayi sekunokuba uNkulunkulu-wana-ke. Kodwa bese fikile. Hallelujah. Hallelujah. Ephesians chapter 4 verse 8. Ephesians chapter 4 verse 8. Baningi abantu bahlangana nayo umoya ongcwele babe nayo umoya ongcwele bese benza izinto ezimxoshayo ukuthi umoya ongcwele. Kuthiwa ningamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu. Elabekwa uphawu ngayo. Ningamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu. Elabekwa uphawu ngayo. Bazalwane njengoba sihamba nje sinophawu sinesigxivizo. Ngelabo nje ozoyizwa kahle isigxivizo. Isigxivizo. Ngelabo nje ozoyi-understanda kahle sinekuphawu ngaye. Isile abane-different ngabe isitifiketi sakho wasithola emangosuku noma wasithola e-DOT noma wasithola kukhona isitifiketi sakho into eyibonayo ukuthi le ayinamathiselwanga kodwa uma uyibungazi uyinamathisele kodwa inganamathiselisiwe ewuphawu lesikole leso kade ufunda kusona eyilongo yesikole leyo nto le ibizwa ukuthi isile uphawu. Njengoba sihamba bazalwane kuhamba abantu abanophawu eliwumoya ongcwele kaNkulunkulu. Yingakho masewenza izinto eziphambene naye uyamcasula umoya ongcwele kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli namhlanje singamdabukisi, singamcasuli, singamenza dinwe. Ngoba khona izinto ezenziwa bazalwane ezenza umoya ongcwele acasuke. And mase ecasula akahlali. Uyathi ukuthi uyahamba uthatha umthwalo wakho uyahamba ngoba akazwane neyixakaxaka neyixoshuxosha akazwane nazo. Haleluya. Kuthiwa kuze kube lusuku lokuhlengwa konke okubabayo. Lithi iBhayibheli asingamdabukisi, asingamcasuli,
sabe wayena ukuba abe uphawu lwethu kuze kube usuku lokugcina ngci. Mangabe khona usuku lokugcina. Bazalwane, namhlanje ngiyacela ukusho ukuthi uyamdinga umoya omgcwele. Umoya omgcwele ungamandla. Umoya omgcwele sefikile wenza izinto izandla zomuntu engeze ikwazi ukuyenza. Ngiyayithanda ingelosi mayifika kuMariya. Ithi Mariya, wena uzokhulelwa. Uthi uMariya, kuyawenzakala kanjani lo? Ithi ingelosi umoya, the moment ithi umoya. Ngoba manje safikile umoya kwenzeka izinto. Umoya ophezu konke uyofikela kuba kusilekele. Oza kukhulela kuyakuthiwa kungcwele. Mesafikile yena umoya omgcwele wenza izinto ingqondo yomuntu engasoze yakwazi ukuyicabanga. Umuntu omdingayo udinga umoya omgcwele kakhulu. Indlela yakho ungahamba kahle endleleni ibe smooth indlela yakho uma unayo umoya omgcwele. Umoya omgcwele uyakhuluma bazalwane. Futhi umoya omgcwele ufuna la alalelwa khona. La angalalelwa khona umshaka njalo. Abanye abantu baye bathi leli voice lenza kancane nyenyezana. No, asifani bazalwane. Kwabanye nyenyezi. Ngoba kuyakuthi ubani omnikeze ithuba ukuthi akhulume. Umoya omgcwele noma abantu. Maye uma, haleluya, uma umnikeze ithuba lokuthi akhulume, ivoice yakhe iyangokuya, ikhula kuwe. And umoya omgcwele mefika kwesinye isikhathi ukhuluma njengoba ngikhuluma nje, akhulume nawe ngezwi. Haleluya. Uma fika uNkulunkulu ezobiza uSamuel, lithi iBhayibheli wathi uyalalela uSamuel wenze ngathi kwesinye isikhathi uyongizwa ngikhuluma njengoba ngikhuluma nje, kanti umoya ozokhuluma nawe. Kwesinye isikhathi ungizwe ngathi ngishintshe engazange ngisho. Mangasothi uyaphuma la ushaya nabazalwane uzweni, wena wedwa uzathi uzweni into. Yilinda umoya omgcwele kuyenzeka afike kwena akhulume nawe kube ngathi ukhuluma umfundisi wakho phambi kwakho, cha uyena. Kwesinye isikhathi umoya omgcwele ukhuluma enhlizweni yakho. Kwesinye isikhathi engqondweni yakho kube khona engathi uyayicabanga nje sekuyena umoya omgcwele. Ngoba bese fikile yena usinikeza ngisho ama-warning. Khona into ethile bese gibela uthi hayi ngicela idlule. Eseshilo yena athi idekelele hayi ngisho ujahile athi idekelele hayi kuthi uyahamba naye ikindikile ngoba umlalelile yena. Uma abantu behluleka ukulalela umoya omgcwele bayithola sebeseyinkingeni esingawazi nganamhla amandla bakhipha khona. Kanti bafake woneshile. Umoya omgcwele uyawoneshana bazalwane. Futhi umoya omgcwele bekutshela bathi ukuthi nokuthi ungayenzi into ethi zehlala ungayenzi. Haleluya. Mina wathi uNkulunkulu awukuhlali nje ungayindawo ungavakashi nje kunelobby isonto ungakulingi uvakashe for a year ngihlela ngizela nje ikhonzela igodweni ngingavakashi indawo. Kubalulekile umlalele yena. And ngiyamtshela ukuthi athi mawusuqala uphuma uzoya lapha yakuye lapha. Ngesuku qala uphuma siyama ngoba uNkosi safika leli bandla leli. Uma sifika sayifica inkonzo yadleka phela i-hour hleli ngaphandle inkonzo ingathali. Wathi omdala nithi uthatha imithwalo yakho hamba manje. Nathi baba uNkosi siyahamba manje. Wathi baba uNkosi engathi siyahamba manje. Sathatha imithwalo ezadumisa imoto sahamba. Sahlangana umfundisi esambuleni sashayana ukuthi ngabe mphuma ngapho. Kubalulekile umlalele yena. Mawungamlaleli uzoyithola ususenkingeni. Usuphakathi usubishile ezintweni kanti uyifake wena kuzo. Cela siphakameni simadini. Uyamdinga umoya omgcwele. Ungabe ukugcina usuku. Uyamdinga umoya omgcwele. Uyamdinga umoya omgcwele. Uyamdinga umoya omgcwele. Masinaye umoya omgcwele. Asinankinga. Njengomuntu osebenzayo uqashiwe enkampani nakuqashwa uhulumeni. Uma ufika lapha uhulumeni yokuqala bakunikeza inamba ekuthiwa i-personal number. And the personal number eyakho for the rest of your life. Ngisho sathi uyashintsha i-department kanti usebenza kule department usiya kule department as long as
ukuya uhulumeni usasebenzisa yona yokuchaza namba umoya ongcwele nawo unjalo. Ekhona indawo lapho ufika khona ungalibeli ukuthi umlindelo wakaluka kuvele kuthiwe yokuchaza namba ushiye ichaza namba yakho bathole yonke information. Umoya ongcwele uphawu esinikwe yena unjalo. Sinjengemonto thina engelisuke la ihambe ingenawo upetrol. Uhambo lwakho lokukholo ngaphandle kamoya ongcwele angeke lize liyenda uyamdinga umoya. Engathi uyabamcela uNkulunkulu lesi sikhathi samanje. Uthi moya ongcwele, moya weqiniso ngena kimi hlala nami. Egameni likaJesu angifuni ukuhamba ngingenawo moya ongcwele, angifuni ukuhamba ungekho kimi. Lesi Bible abanye babekwa izandla babhabhadiswa ngamandla kamoya. Indlela afika ngazo ayifani komuntu nomuntu, kodwa into engakutshela yona ukuthi mlangazelela. I remember first time ngihlangana nomoya ongcwele nganginento yokulangazelela umoya ongcwele, ngimlangazelela umoya ongcwele, ngifuna yonke incwadi ekhuluma ngomoya ongcwele ngifunde ngayo. One day ngathi ngiyifundele incwadi ngiyibhekele phezulu ngifunda incwadi awezwa amandla esuke ekhanda lami eyoshaya enyaweni. Ngezwa ukuthi akuseminyaka lo, akuseyona into, kodwa sekuwuye omdala kuney'nsuku. Wozani pheze kweshithini nihlabelele kanye nihlabelele kabili. Ngifuna namhlanje uma kukhona umuntu othi ngiyamdinga umoya ongcwele, usukela usela ngaphambili ukuze sithandazele kanye nawe uhlangane naye. Ngoba mawunayo umoya ongcwele izulu lisuke likuwe ngaphakathi. Noma ngabe yini ebahlulayo isefwa yizulu. Kukhona abantu othi kaphuma uyahamba athi umoya ongcwele awuthidileka kanjani ungafuni uzothola awujalo ukuhamba nabo bazoleki ngababonayo. Angishoni ngani kabili.